Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to Amavenzo TV. It's an international friendly. Bafana 1, Panama 2. I'm joined by Mr. Mtungwa. Mnikeni Mtungwa, qala phansi. Ufuna the full name. Yeah. I'm joined by Mnikeni wakamtungwa. Ungibiza ngegama ngimdala kangaka. Themba udlala ngami yazi. Uyangikhokhisa. Lo Sithibo, fanele sihleke. Kuyahlewa noma kufika. Yeah, no var. Njengamanje manje ngiyabheka mina ayikufiwe. Yes. Yeah, abathini bakhona igama lesilungu. Panama. Gone are the days. Which days? The days when we had strikers. Real strikers. The days when the best strikers like Mambush Mdau, Sean Bartlett, Jerry Skosana, Paul Ndlanya, Rapa Matiba, Mandla Mabena, Mike Rapaza could not make it to the national team because we had a lot of good strikers. But now we have players that strikers that you cannot be sure if he's going to score or not. Lyle Foster. Yeah, Lyle Foster. Yeah, he's got 10 goals in the EPL in 3 seasons. Yeah, Mario. That's low ntwana ya. Uyabona? Manje Abasushwile mina. Yebo, ngikhumbula mina ekwakuke kube nombango. Uyabona iChiefs mayiwinile. Yeah. Abe Sundowns babe bamba umoya ukuthi noma ingawina kodwa kungabe Paul Ndlanya. Yes, Tamala. Abe Chiefs makuthiwa iSundowns iyawina ngale bethi kodwa Nkosi yami umdawo engakori ngoba bafuna Paul Ndlanya abe leading goal scorer. Yabona leyo mpilo leyo yayimnandi. Yes. Kwakwenza ukuthi kube lula ku coach ukuthi ethi hayi ulokhuzane ubala umfana uMark Williams edlala le phesheya ku Wolverhampton Wanderers. uPhil Masinga wayedlala ko Leeds eyodlalela namanye amazwe eyodlala nako Switzerland nako Italy edlalela iBari. Yes baba. Kwakwenza ukuthi nabo mabedlala bayazi ukuthi uBartlett engangena noma inini. Yeah. Kodwa njengamanje istriker mfowethu asinazo. Yazi. Ile into esibulala kakhulu. Too much. Namhlanje bawatholile amathuba uFoster. uHlongwane ukhona la umfuke ngake washaya khona ivula vala. Yes. Kwawi defender wawa noHlongwane lapha enzansi. Nginoluka. Nginoluka. Kanjani manje? Mase kudideka wena yabona. Uyangithola. Kodwa ke kukhona okupositive esingakuthatha kulomdlalo kodwa istrikers nazo. Mina nginaso istriker njengamanje esishisa kakhulu uHaaland. Mina yeah lapha ku academy yami lapha iNewcastle Football Academy. Ngicabanga ukuthi mina. Hayi wena noma ungakora iDread lizoshaya ibhola liyele kufuneka ukuyogunda kuqala. Ibenqe. Uyabona manje kukhona kodwa okupositive esingakuthatha. Yes baba. I-midfield yethu yabona bambiza ngobani la usystem uJaden Adams benomkwena badlalela lapha yana ubonile futhi mangabe sebeyiqaqile leyo midfield esephumile uJaden Adams ukuthi kuthanda ukuthi kube nembobo ekhona yeah umfukeng udlale kahle umfana ngiyamnika short time lapha angizofaka umbuzo yeah umbokazi TLP ngazi noma i-microphone yakubona lokho easy euro leyo. Hayi ngibese kuma nalokho yeah nqa yeah muhle kakhulu umbokazi udlale kakhulu negola kalishayile kudala ezama kodwa usegcinene seyikwazile ukuthi alikorele lo goal okona udlale kahle short time la kodwa ilokhuzane i-defense yethu indlela esidefenda ngayo angibonanga ukuthi sidefenda kanjani ngoba ngesikhathi bekora igoli labantu laba leli igoli likakhulukazi leli lokuwina leli loqala ngiyalibona bekushayesha kanjani leli belislow kodwa abantu bebe u5 bekhululeka abaningi babone i3 lena ekade lapha ngenhla ehedile efree bekukhona enye 2 engenzansi kwabo kusho ukuthi labantu laba kade be5 uthi uyabheka ama defender ethu ukuthi akuphi i-midfield yethu angithi kufanele ihlehle nayo iyo defend abakwenzanga lokho kufanele bezama ukuthi abafana bebambisane bedlale ngokuhlangana uRenaldo Lina ngeke ngimgxeke
goalkeeper Yes. usafika ngekumdlalo wakhe oqala futhi ilokhuzana ngathini team ngoba kuyona ibackline ngoba leli yabhola lidlaliwe isikhathi eside laya ka right labuya laya ka left labuyela ka right lidlaliwe ibona abamenzele phansi ukuthi engenwe leli yagoli ngiyabona njengamanje uyatrenda bayamtrendisa abantu laba trendisa into engekho umfana alikho iphutha kalenzile ngokubona kwami yeah ngale kwalokho uBruce akake ehambe yofuna istriker mhlambe ezezofika nakimi khona istriker engamnika sona ngamnika umfana wami lapho uHaaland wakathelezi hayi inkalakatha quality striker yebo ngoba ku PSL iKram Reyners lona esikhala ngayo ukhumbula ukuthi unamagoli awu10 naye yeah kwayena unamagoli awu10 okusho ukuthi akuyena umuntu ongathi ngempela amawuzolala umdluzo lala umdli kwayena amagoli awu10 yebo ungcono kodwa istriker ake sisebenzeni emathimini ku development ku PSL sisebenzeni ukuthi sifuneni istriker asinazo njengamanje sine striker othi mhlamba uzokora mhlamba akazukora ngiyathola yeah ulokhuzane uMahopa naye istriker kodwa unamagoli awu5 ku PSL uyabona manje ngiyakhala ngestriker ngeke ngikhulume ngokuningi istriker sibonga abantu base Cape Town bafikile bagcwalisa istadium kuhle lokho siyakubonga I love you but I'm not sure ababiza uMbuthuma yeah yabona uMbuthuma no naye uMbuthuma uyakora kodwa naye unamagoli awu5 istriker ekugcineni asinazo kusafuneka kusetshenzwe grassroots level yes yebo I'm not sure too but I'm getting slowly to the show button is it yeah that's right it will come but I'm not sure in 2025 yabo 25 yeah I mean